Sanibonani ekhaya lamaphupho. Namhlanje sizokhuluma ngokuphupha ngengozi nokulimala. Amaphupho ngengozi nokulimala. Uma uphupha ukuthi usengozini futhi ulimele, kusho ukuthi kufanele uqaphele ngoba khona into embi ezokwenzeka kuwe maduzane. Uma ingozi ihlangene namanzi, kungenzeka ukuthi unezinkinga zobudlelwane, futhi uma kungenxa yokuthi omunye umuntu uyakulimaza, uzoba nenkinga emsebenzini. Amaphupho ngenxeba. Uma uphupha ukuthi unenxeba elijulile lapho ogwazwe noma osikwe khona, kusho ukuthi uzoba nenhlanhla ebudlelwaneni bakho nabanye, uma usemusha, noma ebhizinisini lakho, uma usukhulakhulile. Uma inxeba lincane kodwa, kusho ukuthi uzoba nebhadi maduzane. Amaphupho ngokulunywa. Uma uphupha ukuthi ulunyiwe, kusho ukuthi kukhona into ezokwenzeka maduzane ezokwenza ube nesikhwele kakhulu. Uma unenxeba lenyoka ephusheni lakho, kuzoba yinto ehlangene nobudlelwane. Amaphupho ngensimbi. Uma uphupha ukuthi ubona insimbi, kujwayele ukusho ukuthi ingozi iseduze ngaphandle uma ukwazi ukuphula insimbi. Lokhu kusho ukuthi uzokwazi ukunqoba izinkinga zakho. Umusha kule channel, bengicela ushaye subscribe, uphinde ushare nelink. Siyatholakala ku-TikTok, sichaza amaphupho. Usibhalele ku-inbox, sikunikeze inamba ongabuza kuyo amaphupho njalo ekuseni. Nisale kahle.